Isifundazwe sinohlelo olukhulu kunawo wonke lokuhlinzeka izikole ngokudla. Inkinga yadaleka ngesikhathi umnyango wezemfundo esifundazweni ushintsha indlela osebenza ngayo, waqoka inkampani eyodwa ukuthi ihlinzeke ngokudla ezikoleni zonke esifundazweni. Le nkampani isola ngokungahambisi ukudla okwanele nokungekho sesimweni esihle ezikoleni. Izinkinga ezadaleka zaholela ekutheni kube nophenyo mayelana nezinkinga zokuhlinzeka kokudla. Abazali banxusa umnyango ukuthi ungabe usaliphazamisa lo hlelo ukuze izingane zithole ukudla ngendlela. Ngicela kumphathi wehulumeni engathi phela lokho kwenzekile ekuqaleni ungaphinde kwenzeke ngoba njengamanje ngalesikhathi izingane engadli uphazamiseka zona uqobo uphazamiseka kwathina ke ngegovernment body uqobo. Inhlangano ebhekelele abakade behlinzeka izikole ngokudla ngaphambilini, iKwaZulu-Natal Business Nutrition Forum, ithi sebenikeziwe ikhontilaki entsha. Sikuthatha kuma wholesalers lawa khona nje ajwayelekile athe ichithisaka enwajwayele ngokuhlukahluka kwawo. Siyahamba singena kuona sibuka ama prices are right nama qualities are right, sithathe sihambe so deliver siseyikoleni. Kanjalo futhi sikwazile futhi nokuphinde sibuyele ekuxhaseni laba abalimi abancane abakhona emphakathini. Ubuholi be-ANC obukade buhlangene nobuholi benhlangano esifundazweni ngempela sonto nabo bunxuse ukuthi labo abathintekayo bathathelwe izinyathelo ezinqala. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini.